Isahluko sesishiyagalolunye, Umhlane uphandle. Ngempelasonto yokuqala uMaxakusho esaqoshwa kwaNgubane, uNgubane wakhipha amabhanqa ayishumi ezicathulo waya nawo ekhishini ukuyowasula. Wawathatha amaphephandaba wawendlala phansi waqala ukuzesula izicathulo, into ayeingasayazi ukuthi yenziwa kanjani. Amachalaha akhe ambuka okungathi nawo ayamangala ngalezi zinguquko ezazikhona lapha ekhaya. Akuphelanga sikhathi singakanani phezu kwalo msebenzi uNgubane kwase kungena owakwakhe uMamthimkhulu. Wafika naye wathatha izicathulo wazesula kodwa engakhulumi lutho. Akashongo lutho noNgubane ngoba kwase kuzinsuku ezintathu bengakhulumisani. Ukuhamba kukaMaxakusho kwakudale izilonda ezintathu kuNgubane, wayedale izilonda kuNgubane. Kanti kuzothi kunjalo lezo zilonda zihlukuhlwa ngusawoti ngukweqa kuka-Isethunjini. Wayekuzwa ekubona uNgubane ukuthi lolu laka lukaMamthimkhulu nobukhulu bakhe buzolibhidliza leli khaya. Wayezithola esesimweni sokwehluleka ukugwema lolu laka. Ukusula kwakhe izicathulo kwamkhumbuza uNgubane ukukhula kwabo eMpaphala lapho kwakuthi uma yena ebuyile esikoleni ahlala lezicathulo laphaya phandle elalela umculo. Kuthiwa kwabo uLinono ashikashikeka umsebenzi wasendlini. Noma sebeqala ukusebenza uLinono wathenga ifenisha entsha wayigcwalisa ekhaya kanti yena uJohn Dini wagcwalisa amarekhodi namatheyiphu omculo. Wazitshela uNgubane ukuthi lokhu kusula kwakhe izicathulo akukhona ukubalekela imisebenzi njengoba wayenza eMpaphala. Wazimisela ukuba njengoba singasekho isisebenzi naye uzophonsa isandla emsebenzini yonke yasekhaya. Yonke imidlalo yakhe kanye nezindlela zonke zokuzijabulisa zezempelasonto zazimisiwe njalo ngaloMgqibelo. Kwakukhona nokuthi angahle azulazule eThekwini ecinga u-Isethunjini. Bonke abangane abaseGoli eKapa ePitoli bamlandula u-Isethunjini. Kwathi nabangani bakhe esikoleni bathi abambonanga. Waqhubeka umndeni wakwaNgubane usula izicathulo kungekho ufuna ukuba kube nguyoqala ingxoxo. Kwathi ngemuva kokuba izinja zikhombisa ukuthi zifuna ukushayiswa umoya phandle, kwala ukuzibamba kuMamthimkhulu wathi kowakwakhe, kungakuhle ukuba lezi zinja zakho zikwazi ukuzenzela ezinye izinto manje. uMaxakusho akasekho, futhi kungathi kuzoba lukhuni ukuthola esinye isisebenzi esithembekile masishane. Ngizocela ukuba nawe uke ubhekise kubantu osebenza nabo. Wathula nje wangaphendula uNgubane. Wayengazi ukuthi angabekisa kanjani yena kubantu uma umsebenzi wokuqala ezisebenzi ubhekene nomkakhe. Ukuqasha. Wakubona lokhu owakwakhe wayesethi Ngubane yiseka Isethunjini. Kuhle sibambisane manje kuyo yonke into esiyenzayo. Kungathi ukufuna isisebenzi kanye nokuyofuna u-Isethunjini kuzoba ngumsebenzi wethu sobabili. Sobabili kanjani manje ngoba sasingebabili ngenkathi sibaxosha uMaxakusho noIsethunjini. Ngiyavuma ukuthi sasingebabili ngenkathi sibaxosha. Ngiyawavuma amaphutha ami futhi ngiyaxolisa ngawo yise ka-Isethunjini. Kodwa ngizocela ukuba sedlule manje ezintweni ezindala sibheke phambili. Sizame kabusha ukwakha leli khaya. Sililaphe sobabili njengomndeni oyimbumba. Phela kuthiwa amasongo akhala amabili. Uma kube khona ukukhala kwamasongo kuleli khaya, yingoba abe mabili. So lizama kabusha ngoba konakelephi mkami kule ndlela endala ebesiqhubha ngayo. Konke ukudala kwami makwesulwe mbongo. Ake unginike elinye ithuba ke ngibone ukuthi singenzeka ngcono yini. Ngiyazi ukuthi nawe usuwabonela amaningi amaphutha akho. Ngiyethemba ukuthi usufuna ukuba ngubaba ongcono ezinganeni zakho. Ngithanda ukuba nami ngiziseke ngobumama obungcono lezo zilokotho zakho. Ngiyethemba ukuthi uyazi ukuthi ngikhuluma ngani Ngubane. Khona ngiyazi noma nginokumangala nje ukuthi kungabe sewuboneni lena ekwenze washintsha. Phela bengiye lapha kwaDokotela Thathe zakhe eMdlalosi. Bafundile abantu lapha eminyango Ngubane. Ngibheme ngakholwa kwaMdlalosi. Sekukhanya okuzofanele ukuba sikwenze lapha ekhaya uma sifuna ukuba leli khaya ligcwane ubukhaya kithi nasezinganeni zethu. Awu kanti usuphuma kwaMdlalosi ungasasho nje. Yikho nje usengisulisa izicathulo.
Impela sengiphuma khona kwamdlaloso. Ukuya kwami khona kususe omkhulu umthwalo emahlombe. Kuthe noma eshaya ucingo uHlanganisani naye wahamba khona emagameni kadokotela ngo-euthanasia. Udokotela uthe ubukhaya bekhaya kuzona izindongo, ubucwebecwebe kanye nezidlo ezingaphakathi, kodwa ubukhaya bakhiwa ngubuhlobo nobambiswano lomndeni. Ngaphandle kwalokho ukuxhumana komndeni nemindeni eminye, ikhaya liphenduka umgede wokukhosela nje. Leli khaya lethu selingumhume wezimbodla nezimpisi, ngokusho kukadokotela. Uthi asisodwa kulobu buphukuphuku nobulwane. Baningana abantu ongathi bafundile kodwa babe bephila lempilo yasendle. Ubani obeshaye ucingo? Kubuza uNgubane esebeke izicathulo phansi. NguHlanganisani. NguHlanganisani bani loyo ukhuluma ngaye? Bekufanele uHlanganisani wakwaNgubane empaphalo. Ngiyabona ukuthi uyethuka, nami ngethuke kabi. Kwathi mangiwe phansi lapho esengitshela ngo-euthanasia. Uhlangana ngaphi manje uHlanganisani no-euthanasia mngami? Benginawo nami lowo mbuzo, kodwa ngakhumbula ukuthi udokotela uke wakuphatha ukuthi singakhathazeki ngo-euthanasia ngoba kusobala ukuthi usashaywa ngumoya. Udokotela uyihlabe kabi inqubo yethu yokukhulisa abantwana. Uthe umsebenzi wokukhulisa abantwana wona ubazali bodwa, ngomphakathi wonke, umphakathi onezihlobo, abangani, ontanga kanye nabazali. Imizamo yabazali yokukopolota izingane zabo ezihlotsheni nasemiphakathini ngubuhodoba bemindeni eminingi ethakatha ingazi ukuthi ithakatha izingane zayo. Uthe ukungavumeli kwethu ukuba izingane zethu zidlale nezinye izingane zasemlazi kanye nokungavumeli izihlobo zilivundise ikhaya kwakha ubumpofu bezimpilo zezingane zethu. Wathula umamthimkhulu enikeza amazwi akhe ethuba lokuba avininize ayiguduze yonke imicabango kaNgubane, njengoba lamazwi kuye ayefana nembiza umagududula uqobo lwakhe. Wayezizwa eyinkosikazi engcono kabi ngemuva kokuya kudokotela athathe zakhe mdlaloso. Okwakhe yena wayengacabangi kuphela ngalamazwi ayewezwa kamamthimkhulu. Wayeseshebanisa nalamazwi kanye nombuzo owawuthanda ukwazi ukuthi wayenze kanjani udokotela ukuthi athole owakwakhe ukuba akwazi ukulalela. Lokhu kwamnyenyezela ukuba owakwakhe uyakwazi ukulalela, kodwa uya nabantu noma ufuna indlela yokuhlangatshezwa. Wazimisela uNgubane ukuba naye ayithole indlela yokucushisa owakwakhe kokuningi okwakubaxabanisa. Kwansi lapho bobabili sebezenelisile ukuthi sekuzwakele, babuyela odabeni. uNgubane wathi ake ungiphuthume ngendaba ka-Ethu. Uthi uHlanganisani uphi u-euthanasia? Akangitshelanga baba, kwalese ngithi ngizama onke amasu okumgubha ngehluleka. Enye into eyenze ukuba ngehluleke kube ngukuthi bengizwa ukuthi ngikhuluma nengane evuthiwe Ngubane. uHlanganisani akuyona neze ingane efana nezinye izingane. Izwi lakhe linesithunzi, liyazika, bese futhi kuthi amagama awabekayo kuzwakala ukuthi akhethwe ngokucophelela. Uyazimelela kumazwi awaphimisayo. Beyingekho neze indlela yokuba ngimgudlule ezinjongweni zakhe Ngubane. Uthe singalokothi simphazamise u-Ethu lapha ekhona njengamanje ngoba useyalulama. Elulama ngoba kade ephethwe yini? Kubuza uNgubane ebuka izicathulo zakhe ezimhlophe. Kummangalisa ukuthi sezitshekile kanti akazigqoki neze. Akachazanga uHlanganisani ukuthi yini ephethe u-Ethu, kodwa naye ngihlanganise lamazwi kaHlanganisani kanye namazwi kadokotela ngase ngithi lokhu kuxhumana kuka-Ethu nabazala bakhe kusengelinye ikhambi. Noma kuyikhambi mngami, nathi lapha ekhaya siyagula ngokungabibikho kuka-Ethu ekhaya. Utheni uHlanganisani ngokwethu ukugula? Uthe singakhathazeki ngoba u-euthanasia uzobuya namuhla ngomgqibelo. Khona namuhla mngami? Yebo, khona namuhla. Kuhle sisule masishane lezi zicathulo ukuze mhlawumbe siyomhlangabeza.
Awusho ukuthi kungangcono simhlangabeze kuphi manje mngami? Simhlangabeze noma kuphi. Nami angazi ukuthi singamhlangabeza kuphi. Into nje sengiyehluleka ukulinda. Ungehluleki mamthimkhulu. Mina ngibona ukuthi singamhlangabeza ngokuba sisukele le ndlu siyikhuculule yonke, sishintshe namakhethini emakamelweni abo, bese kuthi ntambama esefikile sibe nesidle sokusihlwa somndeni eliphambili. Lihle lelo cebo yisuka euthanasia. Masiphangise siqede izicathulo ukuze siqale indlu. Kunganjani ukuba mina ngiqedele lezi zicathulo wena wenze ukudla ukuze kuthi uma ngiqeda izicathulo sidle singakaqali ukusebenza? Cha, akulungi lokho. Phela uyichithile udokotela Mdlalose leyo nto yokwabelana imisebenzi ekhaya. Uthe leso yisibhobo esikhulu esesiyiqedile imindeni eminingi. Uthe obaba nomama abaqonde ukuze babe ngumfuzelo omuhle ezinganeni zabo ngokubambisana kuzo zonke izinto abazenzayo. Bonke bayapheka, bawashe bese belungisa ikhaya ngokubambisana. Uthe akazi ukuthi angema kusiphi isicongo ukuze atshele abantu besilisa ukuba baye ukuzenza izinkulu balulongwe ngokubambelela ezinqutshweni nasemasikweni angasebenzi. Uthe le nqubo yokuthi abantu besilisa abapheki, abagezi izitsha, abawashe izingubo futhi abenzi imisebenzi yasendlini yigciwane nomdlavuza wemindeni. Iphila kangcono imindeni elibulalayo leli gciwane. Ngizocela ukuba thina lapha ekhaya singalivumeli leli gciwane ukuba lisihluphe. Uthe akuyona igobondela eyenza ukuba abantu abanye besilisa basize amakhosikazi abo ngomsebenzi wasendlini, kodwa bakwenza lokho labo baba ngoba benezingqondo ezehluzile. Ngokusho kukadokotela uMax Weber uthi amandla abantu azinhlobo ezinhlanu lapha emhlabeni. Kunamandla okuxhaphaza abanye noma okunye, kube namandla okuthonya nokusebenzisa, kube nokuqhudelana, awokubumba uhlanganise wakhe ubuhlobo nobudlelwane, kanye namandla ondlayo. Udokotela Mdlalose uthi abantu besilisa bavama ukusebenzisa lamandla amathathu okuqala. Yiwo lamandla achitha imizi. Abesilisa abaphilela ukuxhaphaza, ukuthonya noma ukuqhudelana nomkabi kanye nemindeni yabo, iziwula, amanuku nezingulube. Omama abaphilile emakhanda bona basebenzisa lezi zihlobo zokugcina zamandla, amandla okubumba, ukuxhumananisa nokondla. Kuzodingeka ukuba nathi sizame yiseka euthanasia ukuba sigudluke kulezi zinhlobo zamandla ezisekuqaleni, sikhule ngasekubambisaneni nasekondleni. Khona uqinisile udokotela Mdlalose mngami. Masizame ukuba sibambisane ngazo zonke izinto esizenzayo lapha ekhaya. Nawe ngizocela ukuba ungisize ukuba nami ngisebenzise lamandla okondla kanye nawokuhlanganisa. Ngiyazi ukuthi akulula ngoba thina abantu besilisa sikuthanda kabi ukubona ukuba amabhubesi. Ingabe udokotela Mdlalose wamfunda kanjani uMax Weber ngoba imibhalo kaWeber ijulile? Masigudluke nokho koMax Weber kanye nodokotela Mdlalose siqhubeke nesicathulo. Make ngiyokukha izimbali zetafula lantambama. Kusho ungubane ephuma eyokukha ifijositijiya, istatus kanye nemeyras. Zathatha cishe ihora ezintathu base beqala ukuzenza ukudla. Njengoba uMelodo wayesadansa iballet laphaya edolobheni, benza ukudla kwabantu ababili kuphela. Nokuncane ukupheka ayekwazi ungubana engakashadi kwakukade kwashabalala. Waqala yena ngezinto azazi kahle ezinjengokubilisa amanzi ekhofi, ukubeka izinto zokudla etafuleni. Wamsondeza ngasezimbizeni umamthimkhulu ngokumcela ukuba enze i-French bread. Wathi makaphohloza amaqanda amabili bese ewashaya ngesihlanganisa maqanda. Wamkhombisa ukuthi asicwilisise
kanjani ucezu lwesinkwa emaqandeni kanye nezinye izinyathelo ezilandela leso. Sekulungiseni isibindi kwaba nguye uNgubane owasithosa owakakhe yena waqhubeka ezimbizeni ayezozibeka zibe zivuthwa ngenkathi belungisa indlu. Babethi belungisa ukudla babe befundisana belulekana ngezindlela zokulungisa ukudla, betshelana futhi nangezizathu zokulandela leyo ndlela yokulungisa ukudla. Wachaza uMamthimkhulu ukuthi i-oxtail wayeyibekelani eziko isikhathi eside, esho ukuthi ithatha amahora ambalwa ukuthamba le nyama. Lokhu kuxoxisana nokubonisana kwabasondeza kwabaqoqa bakwaNgubane. Bobabili baguduza kumangelengele enkumbulo yobusha bothando lwabo. Besabambisene, bethandana, befunzana kukuhle. Intokozo yenkumbulo yakha imisinga eyadansa nosi lwezidlo ababezilungiselela zona. Ngamunye baphindela emuva bebuyisa lezo zilavulavu ezaziligugu bengakashadi nangenkathi besanda kushada. Bobabili babezibuza ngaphakathi ukuthi konje seyashonaphi iMilo, i-V8, i-100% vegetable juice, i-brisket, ifilethi, i-yogurt, i-kielbasa kanye nezinye izidlo ezihlwabahlosile zingaconsi luselusha uthando. Badeka badla masishane abakwaNgubane ngoba sasesihambile isikhathi. Bayengenela indlu badiliza amakhethini kwamanye amakamela bese be-ayina lana azongeniswa. Wakhala ukhalile umshini wokukhuculula ngokumunca. Nefenisha yakhathwa ngamafutha yakhazimula. Kwathi impahla yayingeyinhle noma ingasalifanele ikhaya yayobekwa phandle ngasemnyango wekhishini. Ubukhulu bendlu basho ukuthi kuhle bawakhethe amakamelo abazowenza. Bagxila-ke emakamelweni ezingane, indlu yokudlela, ilawunji kanye nekhishi. Kwathi kushaya elesibili ntambama base beyigcuba. Bavumelana ngokuthi bayolala amahora amabili, bazothi bevuka ngelesine bazobe sebengcono. Lokhu kukhathala kwakwelekelelwa ukuthi phela ubuthongo babungehli kalula. Belala obenyoni bengazi ukuthi ingane yabo ikuphi. Ibhodo le-oxtail lalibekwe eziko ekuseni lase lilungile, sekusele nje izidlo ezisheshayo. UMamthimkhulu wabhala phansi izinto ayezozenza uMelodi uma efika ngo-3. Washo ukuthi bona basathe gozololo kuze kube ngo-4. Wamkhumbuza futhi uMelodi ukuthi lwalunyomuliwe ucingo ngale mpelasonto kwaNgubane. Le ncwadi kaMelodi yayibhalwe ngesandla sikaNgubane yasiphetha ngokuthi siyakuthanda ndodakazi, yithina umama nobaba. Kwammangalisa uMelodi lokhu kubingelelwa yizimpahla emnyango. Wathi lapho evula umnyango wezwa iphunga lokuhlanzeka limukula ebusweni. Wema emnyango wazibuza ukuthi kade kungene ilima lokukhuculula indlu yini lapha kwabo. Wayazi ukuthi umuntu oyedwa ngeke awenze wonke lo msebenzi ayewubona ngenkathi iso lakhe lijika nendlu yonke ayeyibona lapho wayemi khona. Isethi yezimfoloko nemimese nezipuni eyayibekwe ngasesinkini ukuba iyakazwe yasho ukuthi kukhona okuzokwenzeka namuhla. Lena kwakuyisethi yezitsha eziphethwe ngegolide, kuthi nemimese, izimfoloko, izipuni kanye nezinye izinsizakudla zesiliva kwaba ngeziphethwe ngegolide. Isibamba makhandlela segolide esimakhandakhanda sasinamakhandlela asasibhakabhaka. Ngenkathi ezibuka lezi zinto uMelodi wakhumbula ukuthi uyise wathi lezi zitsha uzozisebenzisa ngelanga kushada yena uMelodi. Nakhu manje saseziphuma yena uMelodi ndini esekude nokushada. Wayiguduza yonke indlu uMelodi emangala ukubona umehluko owawenziwe yilaba bantu ababekade belungisa. Kwammangaza ukuthi noma
besacambalele abadala. Yonke indlu yakwabo yayisindwe ngomculo opholile kaVerdi, Triumphal March from Idea, okaSchumann, iTraumerei, okaBerlioz, iRoman Carnival kanye ne-Ave Maria kaSchubert. Lo mculo kwakungumculo wekhaya owawukade wanyamalala ngoba abakwangubane base bayeka ukulalela umculo. Omelodi base bewazi lo mculo ngoba yiwo abakhula ngawo, kanti nabo bafunda ukudlala amavayolini kanye nopiyano besebancane. Kwamthokozisa ukuzwa lo mculo uMelodi futhi kwayizothisa indlu yakubo. Wathi angashintsha izingubo uMelodi waseqonda ezimbizeni. uMaxakusho wayemfundisile okuningi uMelodi ngoba ukupheka kwakumenza ukuba athole ithuba lokuxoxa nogogo izindaba zasesikoleni. uMelodi wayengumuntu okholwa ukuthi kungcono ukudla okuphekwa ngokulandela ibhuku. Wavula ibhuku lokupheka wasekhetha ukuba alungise i-Manhattan clam chowder, savory roast potatoes, carrots and onions kanye ne-raspberry trifle. Zonke lezi zidlo zazibhalwe kahle ebhukwini. Ibhuku limtshela nokuthi ukushisa kwezimbiza zakhe kuzobangakanani, kube yisikhathi esingakanani kuseziko ukudla. Wayenesitofu sikagesi kanye ne-microwave futhi ekusebenzisa kokubili lokhu. Waqala-ke ukusebenza uMelodi. Kwakudingeke nokho ukuba ashintshe lo mculo ngoba wawungewona neze awuthanda kakhulu. Kulapho nabantu bala mculo sebelele. Wafaka uDionne Warwick wase evula kakhudlwana umculo. Wavala umnyango wasekhishini washo kakhulu uDionne ethi, "Keep smiling, keep shining." Lathi lapho liphakathi leli culo watheleka u-Isethunjini waziphonsa kowakwabo wamsingatha wamanga. Injabulo kaMelodi yamenza ukuba angasiboni isiphandla kanye nenyongo efuthiwe kokayise. Waqela u-Isethunjini wasethi, "Kwenze njani lapha ekhaya?" "Ngahlangabezana nezimpahla phandle ngafica ingane yakwethu iphezu kwezimbiza kanti ngiyazibonela ukuthi kade ilungisa indlu. Sezinjena izinto manje lapha ekhaya, ngubani obekhuculula le ndlu?" kusho u-Isethunjini ecindezela inkinobho yokuhlehlisa umculo ukuze liqale phansi. "Qagela Vikizitha, ngeke ngikutshele. Ulazelaphi lelo gama Melodi?" kubuza u-Isethunjini. Kubonakala ukuthi liyamchaza leli gama. "Izindaba azihlali phansi Vikizitha, kanti ufake isiphandla kanye nenyongo. Wabuya usunje kanti uphumaphi? Angibona ukuthi omama bazokuvuma lokhu. Uphumaphi kodwa Vikizitha ususe kangaka? Ngiyabona ukuthi uyadidiyela lapha ezimbizeni, kodwa ngizocela ukuba ungadidiyeli uma uxoxa indaba. Ngikubuze ukuthi ulizwephi igama likaVikizitha. Esikhundleni sempendulo ungibuze imibuzo emibili kanye kanye. Kunganjani uqale ngokuphendula umbuzo wami mina ngoba sengiphendula lona wakho wokuqala? Wothi ngiyobeka lezi zingubo khona ngizobuya ngizokusiza lapha ezimbizeni. Wenzeni? Wena ungisize? Wake wasiza bani Vikizitha? Ugodle lowo mbuzo wakho. Muhle kabi, ngizowuphendula uma sengibuya. Wanyamalala u-Isethunjini eseyobeka izimpahla waseyogeza izandla. Esesekhishini wathatha isicweca wacwecwa ngaso amazambane kanye neziqathi. Wayesebenza exoxa nowakwabo. Wamangala ukuzwa ukuthi kanti uHlanganisani wayekwazile ukukhuluma noMelodi ngenkathi eshaya ucingo. Imibuzo kaMelodi wayiphendula ngokuthi, "Mangiqale ngombuzo wakho wokugcina, lona othanda ukuba wazi ukuthi mina ngake ngasiza bani. Mina ngasiza uZithelile ekuhlabeni imbuzi ngoLwesine. Sasibabili nje sihlaba. Sahlaba, sahlinza, sahlahlela no-uZithelile." "Wahlaba no-uZithelile? Kawuhlabanga noHlanganisani noma nomkhulu?" "Cha, ngahlaba no-uZithelile, inoni laseMpaphala."
Babe kuphi ohlanganisani ngenkathi wena no-Uzithelile nihlaba? Babekhona. UHlanganisani yena wayebeka izimbiza ezinye yeziko. Phela kwamkhulu izingane zenza yonke imisebenzi. Ayikho into oHlanganisani no-Uzithelile abangayenzi. Ukuhlaba imbuzi akuyona into encane, ikakhulu uma umhlambi kuyintombazane. U-Uzithelile uyahlaba, uyelusa, uyasenga laphaya kwamkhulu. Mina ngifisa ukuba nawe ke uye khona vukuzithathe khona uzoqina ukwazi ukubhekana nalo mhlaba. Kubani uvukuzithathe manje Vikizitha? Nguwe uvukuzithathe. Igama abakwetha lona o-Uzithelile noZamashenge. Bakusho ngani ukuthi nginguvukuzithathe? Kungabe ngiyaphosisa ngane yakwethu uma ngingathi ngiyazi ukuthi bakusho ngani? Kuhle uye empaphala bayokuhlabisa bakuthele ngenyongo. Ungahle uzibuzele wena ko-Uzithelile ukuthi yini bakunike leli gama. Nami ngithandwa kabi ukuyobona izingane zakithi mfo. Kodwa ngiyazi ukuthi umama ngeke nezavuma ukuba ngiye emapulazini. Sengathi ube nesikhathi esimnandi kabi empaphala. Ukuthi besimnandi isikhathi ngokuyibhibhidla impilo yasemaphala. Ngibe nesikhathi sokuzithola, sokuyibona indawo okufanele ngiyithathe lapha emhlabeni. Zibanzi zijulile izingane zakwethu oHlanganisani kanye no-Uzithelile. Zisho ngesisindo kuyo yonke into eziyenzayo. Mangiphindele nokho emibuzweni yakho. Mangiphendule lona wokuthi ngiphumaphi. Mina ngiphuma ekhaya lethu, ikhaya labantu, ikhaya eliphilayo lapho kulele khona amathambo obabomkhulu kanye nokhokho. Yebo Vukuzithathe, ngibe nokuxhumana nabangasekho ngale nyongo oyibona ngigqokile kanye nalesi siphandla engisigqokile. Lezi zinsuku ezintathu ngibe nokuphefumula umoya owawuphefumulwa ngobabomkhulu nokhokho. Ngazizwa nami ngingumuntu ngigcwele. Futhi ngibe nesikhathi esimnandi esikoleni sabomdabu lapho ngizithole khona ngingelona ivezandlebe. Unukani noma intothoviyani. Bayaphila abantu laphaya phandle Melodi. Uma thina nawe singaphumi kulokhu kufukanyelwa sizovithika siphele, siphenduke incwanca yezinhlupheko. Baqhubeka ke nokuxoxa uMelodi ehawukela lamaqatha empilo ayetholwe ngowakwabo kwamkhulu empaphala. Naye wayeselangazelela ukuya khona. Kwathi nje lapho esemthintela ngemfundo nangezincwadi ezifundwa ngo-Uzithelile wakhexa umlomo uMelodi. U-Isethunjini waxoxa ngendaba ayithola ku-Uzithelile ngowesifazane omnyama uBessie Coleman, owaba ngowokuqala ukuthola izincwadi zokushayela ibhanoyi eMelika ngo-1921. Wamangala uMelodi ukuzwa ukuthi uZithelile sebecabanga ukushayela amabhanoyi bona oMelodi bengakazi ngisho ukugibela ibhayisikili leli. Phela uMelodi wayengakwazi ukushayela, yize owakwabo wasekwazi. Waqala manje wabalisa uMelodi ngempilo yabantu abamnyama besifazane eNingizimu Afrika. Lokhu kugqilaza kweningi labo kwakumethusa ngekusasa lakhe. uMelodi waveza ukuthi akazi ukuthi ufundelani ngoba yena akaziboni nje ephelela ebuhlengikazini noma ebuthisheleni njengoba kwenza iningi lamantombazane. Ekuzwa lokho u-Isethunjini wathi uZithelile wazi kahle ukuthi yena uyaphi. Uthi uNkulunkulu wadala umuntu ukuba abe ngumbusi phezu komhlaba. Ngakho yena akanakuvuka ukuba aphambane nomusa womdali ngokuthi amukele ukuba yisigqila sakumpaphala, kosamungu, konyoni noma sakomtubatuba. Uthi elakhe iBhayibheli alikhulumi ngokubusa kulezi zindawo, likhuluma ngokubusa phezu komhlaba. Umhlaba ubanzi kunoBrazil, o-Australia, o-London, o-America, Belgium nezinye izindawo. Akaziboni ke yena uIsithelile ephindela kowamdalayo engazi kabanzi ngalo mhlaba.
akangabazi ukuthi ngelinye ilanga uzosithumela amakhadi kakhisimusi ekulezo zindawo. Uyakugcizelela uZithelile ukuthi uma umuntu engazi ukuthi uyaphi, usanganiswa yizo zonke izinkombandlela bese evuma ukuba athathe izindlela ezibhadukile, ezibanzi nezehlelayo zamasheshavuthwe ababayo. Ingane yakithi ithi ayibufuni ubuhlengikazi nobuthishela, yona ifuna indlela ezogcatshwa yiyo, kuthi imilando yayo ithi uZithelile owaba ngowokuqala kule ndlela. Wayeseyivulela izindimbane zabesifazane. Ukuthathaphi uZithelile lokhu kucabanga okuphezulu kangaka? Ngiyabona ukuthi wasizwa ngokufunda kanye nokuba lapha phandle eminyango. Ohlanganisani bathi imfundo nolwazi kungamandla. Ngaphandle kwemfundo nolwazi konke okunye kuyizeleze. Bafundile uZithelile. Kabafundeli ukuphasa, kodwa bafundela ukwenza. uZithelile ulala phezu kwezincwadi kaDokotela Dallin Clark Hine, lena ebhalwe ngabesifazane abamnyama baseMelika. Le ncwadi ikhomba ukuthi abesifazane abamnyama kade baqala ukuzithuthukisa phesheya. Ithi kwathi ngo-1921 uGeorgina Simpson wathola i-PhD kusiJalimane, uSadie Turner Mossel i-PhD ku-Economics, u-Eva Dake wathola i-PhD esiNgisini. Kuyatholakala futhi ukuthi ngowe-1935 uJesse Jane wathola i-PhD kuBotany. Ngowe-1940 u-Elizabeth Atkin Gleason wayithola ku-Library Science. Ngo-1941 uRuth Lloyd wathola ku-Anatomy. Ubunandi bale ncwadi kaHine uZithelile noZamashenge kwakungukufunda ngabashayeli abamnyama besifazane bokuqala bezindizamshini eMelika. uBase Coleman wazithola izincwadi zokushayela ibhanoyi ngowe-1929 futhi siyathola ukuthi uJanet Hammond Braggs we-Organization of Black American Aviators yena wazithola ngo-1931 izincwadi zokushayela ibhanoyi. Abangane baka-uZithelile bathi yini eyenza ukuba abesifazane abamnyama eNingizimu Afrika babe semuva kangaka. Bona abayiboni into eyenza ukuba kungabibikho umuntu wesifazane eNingizimu Afrika oshayela ibhanoyi one-PhD ku-Economics noma ku-Mathematics noma ku-Botany noma ku-Zoology noma ku-Library Science. Izithombe zikaBase Coleman zihlobisa onke amakhava ezincwadi zika-uZithelile. ezika-Dr. Dallin Clark Hine zihlobisa amakhava ezincwadi zikaZamashenge, kanti ezika-Macy Jameson, i-astronaut yokuqala yowesifazane omnyama, uzithole ezincwadini zikaNonhlanhla Dlamini. Kunganjani ukuba nathi sicele esikoleni ukuba basitholele le ncwadi kaDokotela Dallin Clark Hine? Kubuza uVukuzithathe. Kahle Vukuzithathe, uthi abelungu baseNingizimu Afrika bangathenga i-Encyclopedia of Black American Women. Uthi bayazi nje labo basi bethu ukuthi nabantu besifazane abamnyama bayizifundiswa namavulandlela kwezentuthuko. Phela bengazi uma beyithenga le ncwadi kaDokotela Hine. Uma beyithenga kungabe bayazithunuka ngokubuka amaqiniso. Abaphangi nabaxhaphazi abalithandi iqiniso, kodwa bakholwa ngamanoni amanga. Zikhona izithombe zikaBase Coleman engikuphathele zona Vukuzithathe. Ngize nayo nemininingwane yale ncwadi kaDokotela Hine. Uma uke wabatshela othisha bethu ukuthi uDokotela Hine umnyama futhi ungowesifazane, ngeke bayithenge le ncwadi. Bazothi le ncwadi iyaphekula. Noma kunjalo, kuhle unginike imininingwane ngehluleke khona, kusho yena uVukuzithathe evula uhavini ukuphendula inyama eyayifike noVikizitha. Ingxoxo kaVukuzithathe nowakwabo yanxanyulwa ukungena kukanina elandelwa nguyise. Unina wafika wayibamba wayanga indodana yakhe ethi, "Kodwa yini usithuse kangaka Itu?
uNgubane yena wabingelela waxhawula u-euthanasia ngaphandle kokumkhombisa ukujabula noma ingaphakathi lakhe lalithokoza ukubona ingane yakhe ibuyile. Waphinda futhi wabuza uMamthimkhulu ukuthi uphumaphi u-euthanasia. Wabatshela ukuthi uphuma empaphalo lapho wayeye khona ukuze athole isikhathi sokucabanga. Wadlulisa imilayezo, wabakhombisa futhi nomkhono wenyama ayebuye nawo. Abakunakanga okwemikhono kanye nenyama abakwaNgubane ngoba bona babelangazelela ukuba bazi ukuthi uphila kanjani. Lalibathusile elokuthi uyalulama lapho wayekhona. Wabika u-euthanasia ukuthi ukugula kwakhe kwakungekona okwenyama, kodwa kuyixhwala lokukhalela ubungani, ubuhlobo noma ukuxhumana nabanye abantu njengezingane zonke zabomdabu ezikoleni zabomdabu. Bakhululeka abaNgubane bafikelwa ukuthokoza nokubona izingane zabo zelekelelana ukupheka. Kwathi lapho uMamthimkhulu efuna ukuba alawule asho ukuthi bebefanele benzeni kanjani, wamdonsela eceleni uNgubane wamtshela sebebabili ukuthi akazinike ithuba izingane ukuba zenze ngendlela yazo, zifunde ngamaphutha azo. Wezwa uMamthimkhulu wayesethi kuhle bona bayolungisa itafula okuzodlelwa kulo ngalolo suku. uNgubane walungisa izimbali, ifidjositijiya, istatus ne-iris. Lezi zimbali zazivumelana namakhandlela ayesekusibamba makhandlela futhi zivumelana nezindwangu zokusula umlomo, amaseviyethi phela. Ifidjositijiya yayilungiswe ngendlela yokuqhiyama kungathi ibuka i-iris engaphansi, kanti istatus sona sasisongwe sabuka ifidjositijiya engenhla. Bobabili osokhaya bazibukabuka izimbali bezithintitha lapha nalaphaya. Wakusola nokho uMamthimkhulu ukuba u-euthanasia apheke leya nyama ayebuye nayo empaphalo ngoba wayengazi ukuthi ihloliwe yini. uNgubane waphendula ngokuthi ihloliwe ngoba nakhu u-euthanasia uyaphila, kanti futhi abantu basempophala abadla leya nyama bayaziphilela. uNgubane wahumuzela ngesiphandla kwathi owakwakhe wamvumela. Banquma nokuthi bamtshele ukuthi angasifaki neze isiphandla esikoleni. Njengokuba abakwaNgubane babezimisele ukuba babe isidlo sakusihlwa esigqokelwayo, bageza base bengena ezingutsheni ezimnyama zasebusuku. uNgubane no-euthanasia babegqoke la mahembe amhlophe asebusuku, amaphilithi ngaphambili, amadevu ekati aluhlaza sasibhakabhaka ayehambelana nesikhafu kanye neduku lokuhlobisa. Begqoke amasudu asebusuku acwebezelayo bese kuthi eziphikeni nasemaceleni abe nomugqa omnyama ocwebezelayo, nezicathulo zazimnyama zingamafutha. oMamthimkhulu babengafaniselene bona, kodwa nabo bangena ezingutsheni zikanokusho zasebusuku, futhi bazilungisa kahle nasebusweni ngezinto zokuphophotha kanye nezinye izilungisabuso. Wabuyelwa emculweni ozothile woBach, oPavarotti, oMozart nezinye izingwazi ezinjengalezo. Kwathi kungakaqalwa ukudla, u-euthanasia wacela ukuba kubongwe. Badideka abakaNgubane ngoba babengasakwazi lokho. Wabasiza u-euthanasia ngokucisha umculo, wasethatha iculo ababe lifundiswe nguMaxakusho besebancane. Leli culo lalithi, masimbonge onomusa kangaka, simthande simkhonze imihla ngemihla, haleluya, mkhulu umusa kaJesu, simenyiwe namhlanje ukuza kuyena. Kwaba nesinye isihibe kungaqalwa ukudla. Njengokujwayelekile esidlweni sakusihlwa esinjengalesi, abakaNgubane babeka etafuleni iwayini, i-asti, spumante, neCalio Rossi yaseBurgundy kanye nechampagne.
wayivula ishampeyini newayini uNgubane wasethi abakwaNgubane mabazithelele abakuthandayo. Wathi uthatha i-astispoonmante uMelodi, uTuneja wamphebeza isandla. uTuneja wathi, musa Melodi, ungalokothi. Babhekana oNgubane. uNgubane wabe esephendukela uTuneja ethi, yini lena oyenzayo wethu? Uthini kuMelodi? Ngithe ngalokozi aphuze iwayini noma ishampeyini. Ukuthathaphi lokho? Wathula kancane uTuneja ngoba wayazi ukuthi uyise ubaphuzisa okudakayo ngoba ethi wenzela ukuthi uma bekhula bangaphuzi ngamawala. Ekubona lokhu ukuthula wabuye waphinda uNgubane wathi, ukuthathaphi lokhu uTuneja? Ngikuthathe kohlanganisani baba. Ngokohlanganisani iBhayibheli lithi iwayini lingumdeleli, bonke abaduka ngalo bayiziwula. Ithi mfana wami ungazikhathazi ngezimfundamakhwela, amavukana namazalwa kabusha kwezenkolo. Ukuba bebelifunda kahle iBhayibheli ohlanganisani ngabe bayazi ukuthi isimangaliso sokuqala esenziwa ngumsindisi kwaba ngokuphendula amanzi abe yiwayini, nesimangaliso sokugcina kwaba ngokubusisa iwayini. Ethi masiliphuze ukuze simkhumbule. Thela iwayini Melodi, nawe zithelele ithu. Nansi ikhalo Rose, uyoba yindoda enjani engaphuzi? Angikuphikisi kulezi zinto ozikhulumayo baba. Kuhle wazi nokho ukuthi thina noMelodi sikholwa yilokhu okushiwe ngo-Uzithelile, ukuthi iwayini lingumdeleli nokuthi bonke abaduka ngalo bayiziwula kusobala. Baphelile abantu iziphuzo ezidakayo. Singeze satshelwa ngohlanganisani ukuthi nasi siwula uma sibona umuntu enobuso bezidakwa. Sihamba phezu kwazo iziwula eziningi ezathathwa ngumdeleli. Uphi uthisha uMzinzana? Uphi uDokotela Zuma? Sizibonile izihlanganiphi zakithi ezimnyama ziphelela phambi kwethu. Kithi noMelodi nohlanganisani iwayini lingumdeleli, bonke abaduka ngalo bayiziwula. Awu kahle ngamatshe itu uzosilimaza. Yiza ngamagabade ndodana. Wathula uMamthimkhulu wangaqhuma kule mpikiswano. Ukukhuluma kuka-Utuneja kwamkhumbuza uHlanganisani owayezimelela kumazwi akhe. Waziqhenya ezwa no-Utuneja engagudluki kumazwi akhe. Wazitshela ukuthi izingane ziyakhula. Wayishalazela ingilazi yakhe yewayini uMamthimkhulu, wasevulela ingevu ukuze agudlule umndeni wakhe kule ngxoxo emuncu yewayini. Bonke bakungenela ukudla kwabonakala ukuthi insika ibisiphansi. Kwadliwa kwabuswa kubonakala ukuthi selivuseleke kabusha leli khaya. uNgubane walanda ikhamera kanye ne-camcorder ukuze lolu suku luhlale emilandweni yaleli khaya. Yonke leyo ntambama bayiqopha nge-camcorder kanye nangezithombe eziningi. Kuyo yonke ingxoxo yababa kwaNgubane uZithelile noHlanganisani babehamba phambili, kodwa indaba kaMkhulu nogogo uMakhumalo bengayinambithi kahle abadala. U-Utuneja ukumoyizela nomusa kagogo uMakhumalo wakwakha isithombe sezingelosi zona ezihlala ngokubonga nokudumisa. Wayethi kulezi zinsuku ezintathu azihlala empaphala wayengakaze ambone ugogo enobuso obungenamusa nentokozo. Ngemuva kokudla wazijuba yena u-Utuneja ukuba kube nguye oqoqa izitsha futhi nozigezayo azibeke. Sebebobabili u-Utuneja wakhipha inkumbulane yezincwadi ayeziphiwe ngoHlanganisani no-Uzithelile. Enye yalezi zincwadi wayivula phakathi wakhombisa uMelodi ngoba ethi yayisayinwe yinhlangano yabafundi abasikhombisa. Wabuka amagama alabafundi. Phakathi kwabafundi kwakukhona noZamashenge, umfundo owayeyithathile inhliziyo ka-Utuneja. Waligqolozela isikhathi eside leli khasi uMelodi. Wasebuzabuza ngaleli qembu. Wamchazela u-Utuneja ukuthi kunamaqembu okufunda amaningi laphaya. uDokotela Wallet B. Vilakazi High School. Imiqhudelwane yayingagcini nje emidlalweni,
Kodwa kwakunemincintiswano ye-mathematikhi, yokubhala kanye nokufunda izincwadi. Baxoxa baze balala phakathi kwamabili o-Isethunjini. Wavuka umndeni wakwaNgubane ngakusasa waya esontweni lase-Full Gospel kwa-M khona eMlazi. Wonke umndeni wawuhamba ndawonye, abadala behleli ngemuva ngoba kwakushayela u-Isethunjini. Zakuthokozela izingane ukuhamba nabazali kanye nokuba sesontweni labomdabu. Intokozo yandiswa nangokuthi abantu base-Full Gospel babefudumele, benobungani nokubhobokelana. Izingane zathola abangane abavumelana nabo ukuthi bazofonelana bavakashelane. Ekhaya umndeni wonke waxoxa ngendaba kaMandebele waseBhulwa owayengathanda ukuba azosebenza kwaNgubane. Kwavunyelwana ukuthi wonke umndeni umbone uMandebele bese uzenelisa wonke ukuthi angamukeleka ukuba asebenze. Nembala watheleka ngakusasa uMandebele waseba nesikhathi nezingane kungakafiki abadala. Bathi befika abazali, izingane zase zimthandile uMandebele, zifisa ukuba abazali babe bamthande. Kwathatha cishe amahora amathathu abakwaNgubane bemphenya uMandebele, bethanda ukwazi kabanzi ngaye, ngumndeni, ngemilando yokusebenza kwakhe, ngamakhono anawo, ngobuthakathaka anabo, nezifo ezijwayele ukumphatha kanye nemali angathanda ukuba ayihole ngomsebenzi wakhe. Baneliswa abakwaNgubane base bemqasha uMandebele. Zadlula izinyanga abakwaNgubane basikhohlwa isikhathi esinzima abaphuma kuso, sebephokophele ukuba kubhekwe ezinye izidingo ezazihamba zivela. Isivinini semibungazo nemisebenzi eyayifika ekhaya sasesehlile kakhulu. Izincwadi ababezithola kudokotela Mdlalose zazibazisa abakwaNgubane, zibenza abazali abangcono. Bazinika nesikhathi sokuba badlale nezingane, nazo zaqala ukukhululeka, sezixoxa nabo ngezindaba eziningana ngaphandle komsebenzi wesikole. Abazali bavumelana ukuthi bangabe besaphuza okudakayo phambi kwezingane. Le nqubo entsha yayondliwa nawukuthi izincwadi nezingcingo eziya noma ezibuya eshowe zaziza ubuthaphuthaphu. Kwathi kuphakathi nonyaka omusha babengasayi kodokotela Mdlalose abakwaNgubane. Yena udokotela wayesebafuna ngoba ethi kuyobathatha iminyaka emihlanu ukuba balulame. Bathi ngoba bona bazibona sebengcono bangabe besaya kwadokotela. Lesi sikhathi esibhala ngaso kwakuyisikhathi lapho isimo sepolitiki eNingizimu Afrika sasiguqukile. Ababeboshelwe ezepolitiki base bekhululiwe emajele. Izinkulungwane zabantu ezazifulathele leli zabuya, nezimboni zaqala ukusimama ngoba inhlangano kazwelonke yase ihoxile izinqumo zayo zokulidubula lelizwe. Zonke izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zazikuzwa lokho kuzamazama kwezwe ligaselwa yintuluntulu yezinguquko. Ngemuva kokudutshwa iminyaka engama-30, iNingizimu Afrika yazithola ingasadutshiwe ngezomnotho, kwezemfundo, kwezemidlalo nakwezombambiswano lwabezizwe. Ukungena kobuthaphuthaphu bezimali, izimboni, amabhizinisi ehambisana nemfundo yabezizwe kwafika kwayembula eNingizimu Afrika, kwenza ukuba umhlane walelizwe uhlale obala. Lelizwe lalingugwadule lwamaloyi namakhakhasi kwezezimboni, kwezababhizinisi, kwezemfundo, kwezemidlalo kanye nakwezenhlalakahle. Ababeqhiyeme benethezeka ngokudutshwa kwaleli bathola besengozini yokuzithola bencela izithuba. Yangena ingenile imbazo, kuwa imithi emikhulu nemincane. Izinguquko zifuna amakhono kuzakhamizi zaseNingizimu Afrika. Zithatha abasemnyango zibaphonsa emsamo, kuthi abasemsamo bazithole besemnyango. Ziphonsa abasezansi enhla, zihlisa abaphakeme. Zithatha abasonqemeni naphandle
kokwenza ziyobaphonsa enkambeni yokwenza, kuthi ababe phakathi zibadedisa. Izinhlansi zomlilo ezazilokotha zazithembisa ukuthi lelizwe lingasimama lithuthuke ngesivinini uma nje lingazama ukwenza kangconywana, kakhudlwana futhi ngokubambisana kuzinhlelo zonke. Izazi nochwepheshe kwezezimboni, amabhizinisi nemfundo babethi lelizwe laseNingizimu Afrika lisesemuva ngokuphindwe kasikhombisa kumazwe ayethuthuka, ikakhulukazi kulamazwe okuthiwa yizizwe eziyizingwe. Sisho phela iJapani, iTaiwan kanye ne-Indonesia. Ngokusho kukaClem Santa, yinye into eyayifikise amaJapani kuleli zinga lawo, leyo kwakuyimfundo. Iningi lezinhloli lalingaphikisani noClem Santa, kodwa lona lalihlangabeza izinkinga zaleli ngezinye izindlela zokuphuthuma. Isimo sodlame, ukungabibikho kwemisebenzi, ubugebengu obudlangile kanye nobumpofu beningi labantu kwakukhalela izindlela eziphumayo. Bekubona lokhu osozimali bathumela izinhloli eziqavile ukuba zilivakashele leli, zithole yonke imininingwane ngalo, zifunde namakhambi okwelapha. Izinhloli eziningi zazithi lelizwe lasala ngemuva emjahweni wokukhiqiza nokuhweba, ngakho laliyizwe elisemkhakheni wokuqala wentuthuko. Phela lezi zinhloli zaziliqhathanisa lelizwe nolwazi lwentuthuko nokukhiqiza, njengoba kubhalwe ngu-Alvin Toffler ezincwadini zakhe iFuture Shock, Third Wave, Power Shift, Preview and Premises kanye neLearning for Tomorrow, The Role of the Future in Education. NgokukaToffler, imikhiqizo emhlabeni wonke imikhakha mithathu. Umkhakha wokuqala ngowabalimi nabafuyi ababasebenzisa isondo. Umkhakha wesibili ngowezimboni nokukhiqiza lapha kuqhamuka khona amafektri. Lo mkhakha uhambelana nokuphathwa kwezimboni ngohlelo lwezinkambi zamasotsha. Umkhakha wesithathu ngumkhakha obuswa ngulwazi, amaqiniso nobuchwephesha kukho konke okwenziwayo. Amazwe aphambili kwakuyilawo mazwe ayeseqinile ngasolwazini, ngasemaqinisweni kanye nasebuchwephesheni. Ukugabisa ngeminotho yemvelo yezwe enjengensimbi, igolide kanye nedayimani kwase kungasanakwa muntu. Phela nawa amazwe anjengoJapani ayengenaminotho etheni yemvelo, kodwa ehwebisa ngolwazi nobuchwepheshe. ElaseNingizimu Afrika lalisabhukuda emkhakheni wokuqala yize lalinengcebo eningi yemvelo. Zazikhona nokho izimpawu zokuthi lelizwe liyalunguza emkhakheni wesibili, futhi likwake yizimakethe zalo lonke lase-Afrika. Osozimali mhlaba wonke babezimisele ukuba bayibhondele imali yabo kuleli uma kuneziqiniseko zokuthi lelizwe lizongena emkhakheni wesithathu ngemuva kwesikhathi esincane. Bazifuna-ke izindlela zokusiza ochwepheshe ngokuthumela izinhloli kwezemfundo, kwezezimboni, kwezemiphakathi nakwezenhlalakahle.